Wena ungubaba, mina ngiyindodana. Ngicela ningibizele imbizo yomndeni khona ngizohlaba ngedlule kuhle kwenaliti. Mina baba ngithumbu lamathumba akho, ithambo lamathambo akho, isicubu senyama yakho lenobulala ingazi idleni kuphi. Ukuthi umzimba ufihlile noma cha kunandabani. Wena uma uyilondile nje imithetho yomshado wakho kulungile. Emphakathini ngile lithumbu elibolile, angithi wena ubusho umama kazalanga wabola amathumbu. Ngabe ngokwenzani kwami? Usho awazi wabonani kule ntombazane engumama ehlwempu uhlekisa ngokuthi komalume kudliwa imbuya ngothi. Wakhohlwa kulapho engisengelwe khona amasi ukuze ngikwazi ukukhula. Kambe unandabani ukuthi ngikhule kanjani? Ngisihlakambe simbe embileni ngikhetha kuhle kwephele emasini. Ngisho bona abakwethu ongikhiphe kubi nyumbazana. Ngifise ngabe ngiyakwazi ukubuza kungani mina ngingabanga isibusiso kuwe njengabo bonke abazali. Kepha phela kuzothiwa ngiphumile esandleni, kuzothiwa isifundiso sanyonyoba izinyembezi zingiqila. Ngicela imbizo yomndeni, bizani phela bonke abomndeni yize kungesifo. Mamncane ngiyavuma ubuka ulithatha uhlangothi lami phambi kwababa maqeda emsebenzini siphenduka ikati negundane. Okubi nje wena baba zange walithatha uhlangothi lami phambi kwamamncane, kanti ubunokuphahluluka masisodwa unyoko omncane uthembisa ukuyishiya le ndandatho masikhuluma eyokunaka wena. Uphimise lamazwi ngeke wena ulahlekelwe unkosikazi ngenxa yami. Oh, igugu lamagugu akho ungefunge lona ngeke lishabalale kuhle kwamazolo ebona ilanga, ngoba phela sonke-ke soke siziphendulele embuzweni. Ngicela ningikhele amanzi ngehlise leli langabi lomlilo elivutha sa esifubeni sansize engayidla nokudla kufungiwe ukuthi ngeke lishone la kusasa. Oh, ubanike owazi kusasa sagwinya amathi salukwazi sangibuka sakungidabukela ngathi sifuna ukubuza pho ubungasho ngani noma ukhale. Gogo kuthiwa indoda kayikhali mangisho bese nidleni ngoba sonke sithule nje sincenga iplate. Hayi sisula izinyembezi siqiniseko mntana mntanami. Hayi ningethuswa izinyembezi sosuku olulodwa, lona sekuwumthombo wemihla kimi. Kwezinye izinsuku ngiye ngizizwe sezimnandi, amandla kawasekho okufihla yonke lento. Isingiphendula isilwane umthakathi ngokubulala ngenhliziyo. Uyangisola yini baba? Namhlanje ngiphenduke lesi silwane obuhlezi usakha nsuku zonke. Ngiyafisa ukwazi isizathu esenza nehlukane nomama lenenza ngibe isiqalekiso kuwe. Pho mina ngingena kanjani ezindabeni zenu ngoba mina ngithi kanginacala nje. Kumele ngabe ngisibusiso kini kodwa ngijezela amaphutha enu. Uma ngaba iphutha kungani ningaphilanga nalo? Kuthiwa wukho umgodi wokulahla umuntu, pho mina wangilahla kanjani ngisaphila? Baba iphutha likamama noma isifungo zakho zomshado esenza wedela igazi lakho. Wemamncane awumtsheli ngani ubaba ukuthi sisesithenjini nawe siyambanga? Ngisho ngoba phela yonke inhlobo yokudla okudliwa lapha ekhaya kuphekwa yimi. Ngiphendukile lolu lamanzi wena uhlezi umisa amadolo okusofa ungephazamisa umuntu phambi kwethelevishini. Njengengane-ke ngingeke nginqabe ukwenza umsebenzi wasendlini, kodwa kumele bazike sekulokhu wafika lapha ekhaya zange wenza umsebenzi njengomuntu owayezogana. Uhleze kuncoma ngesithukuthuku sami yena ubaba lo. Sekukaningi-ke ningibuza abantu abadala ukuthi injani inhlalo la ngihleli khona. La ekhaya-ke ngifela amafa engazi noma khona yini. Sengize ngane egama elishakhe bangithi likabhekifa. La ekhaya mina ngikaze nganikezwa isikhathi sokuyodlala nabanye abafana, kodwa nithi ngiyanikhuluma emphakathini nakhohlwa abantu omakhelwane banawo amehlo okubona zonke izimo zomhlaba. Ngibhala le nkondlo-ke baba nje umthwalo usobhokweni, ngibheke emphathweni njengabanye abantwana. Ngifuna makwenzeka-ke impilo ngisongela kwagoqanyawo ungakhali. Ubongidlalela itshalo ebengilala ngalo lona lobo bufakazi wezinyembezi ebengisichitha mihla namalanga. Bese ningidiba ngenhlabathi. Kunina nonke abomndeni ningafakazi ngegama lami ngoba akekho bazi bengiphila mpiloni. Sengibuye ngibone nokuthwala lenhlabathi ngesifuba kungifanele kunokuthwala lolu sizi lakulo muzi. Awekho amazwi okuvalelisa ngoba angazi la ngiyakhona ngoficana.